Kuvele okusha ngenxabano ephakathi kweMfezi emnyama uPhumlani Khumalo kanjalo nentaba yaseDubai. Nginibelele iphinde futhi namukele i-channel ehamba phambili kezo. Mina uPhezulu Ntuthu Khumalo bathi ilaspo namakhumete. Mhlawumbe uma kuthi usemusha la ekhaya uphinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi ke nokushare okukhona okukhulu kunakho konke. Bafethu kuvele okusha ngenxabano ephakathi kweMfezi emnyama uPhumlani Khumalo kanjalo nensizwa intaba yaseDubai okungulinde kuhle emsomo bekwazi ukuthi ke sebethelele namanzi. Imfezi emnyama iveze ezinye izinto ethi ke zabaqhatha nomculi eyayisebenzisana naye ngaphambi kokuba angene kwi-Ambitious Entertainment. Indaba ke isuka ngokuthi imfezi emnyama ibhale ekhasini layo kuFacebook ixolisa kuBig Zulu ngokuthi ke yaqamba amanga ukuthi yaba nesandla ekuthenini ephumelele. Yathi ke ayifuni ukuba nezitha, ngakho ke icela uxolo kuyena. Kule nkulumo kungena indaba yaseDubai yathi ke njalo imfezi emnyama inganaqhinga emculweni vele iqhamuke isixolise. Yathi nayo isalinde ukuthi ixolise kuyona ngoba kuningi okumele ixolise ngakho kuyona. Imfezi emnyama iphendule ngokuthi iyaxolisa ngokufunela indaba yaseDubai inkampani okungamabunjwa record. Yayicelela ke kuthwala ukuthi ayisize ngokuyifaka Ambitious Entertainment yabulala imoto imfezi emnyama intaba yaseDubai yazikhandela ngo-35,000 wamarandi. Iqhubeka yathi ke intaba yaseDubai yakubona kuncane lokhu yajike yashela okwakuyintombi yayo yaqhubeka yathumba ikhasi le-Instagram lika-Facebook okuyimfezi emnyama. Ithe ke ezokusho kuyo ukuxolela ngenhliziyo emhlophe futhi ke ayisophinde izwakalise isho lutho kulo mculi futhi imfisela inhlanhla emculweni. Ithinta imfezi emnyama lezi ndaba ucingo layo belikhala lungabanjwa. Umlayezo ke uthunyelwe bona ivele yawuphendula ngegama elilodwa ethi wola. Yakufonela ke intaba yaseDubai ithe kuyayithusa ukuthi imfezi emnyama iveza lezi zindaba ngoba ke bekwazi ukuthi sebaxolelena. Kuyiqiniso ukuthi ake washayisa imoto yayo imfezi emnyama kodwa ke kwenzeka ngesikhathi izinto zingakahambeli kahle emculweni. Iyona yathi ke angayikhokhi imoto ngoba ke yayisazi isimo sayo ngaleso sikhathi okuyintombi nakho bekathi ukudlulisa ngoba ke kwakuwumuntu wayo imfezi emnyama eyayingakabe namathemba kuyena. Kusho intaba yaseDubai. Intaba yaseDubai ithe okunye kudalule imfezi emnyama kwamanga. Ithe uma kungukuthi ikhalela imoto angayikhokha uma efuna ngoba ke izinto zimhambela kahle emculweni. Manje ke imali iyangena. Intaba yaseDubai ithe ngeke ihlule ukukhokhela imfezi emnyama imoto ekubeni isanda kuthengela unini imoto okuvela ke ukuthi izinto zimhambela kahle. Bafethu izona ndaba esinilethela zona ezihamba phambili kweziseyinkezweni ezithinta lapha nensizwa imfezi emnyama kanjalo nensizwa intaba yaseDubai lapha nensizwa ezisebenze kakhulu kanye kodwa manje sekunezinto ezingahambi kahle kusona. Mhlawumbe luthino lwakho uvo ngalolu daba ake sivele lapha nasihlala comment section kungixoxele kabanzi ukuthi wena kuthina kwakho ukuphawula ngalezi ndaba. Ngiyilasiponi sengiphuma kanjani kodwa ngiyanithembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kuvideo elandelayo. Kwakho ukusubscribe nibe nosuku olumnandi ngithanda kakhulu.